Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha layikhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe-e senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi uma sibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usifolowe, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obe naso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokhu osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Ake sikhulume ngabika ubunzima. Ubunzima-ke ongase ubhekene nabo noma obhekene nabo. Ukuphupha uhleli ebumnyameni kubi. Kuzomele-ke ulungise izinto emsamo noma ngithi ulungiselwe izinto lapha emsamo. Ukuphupha unethwa imvula. Kunezinto okumele uzilungise ekhaya, kusho ukuthi kukhona ubunzima obukhona. Ukuphupha kunuka ithayi lemoto, akukuhle neze. Kungenzeka uhambe ngayo imoto bese kuba nengozi enkulu. Kuzomele usukume. Ukuphupha ushawa izulu, kubika ulaka olukhulu oluphezulu. Kanti uyakwazi-ke ukusi-inbox-a ucele inamba ka-WhatsApp, ubhale umbuzo wakho kwi-comment sokwenzela nawe eyakho ividiyo. Ungakhohlwa uku-subscribe.